Hayi. Hawu. Kwajabula manje-ke manje indaba. Jabula mina namhlanje webafo. Ngiyakutshela. Kwajabula wena kwenze njani? Ebafo awukhohlwe ukujabula. Akasambe solanda iy'mbuzi. Oh, ubuthini? Ngithi mina asambe siyolanda iy'mbuzi njengamanje. Asiqale phela sitshele ubhuti uFalakhe ukuthi sihambe sehlathini. Asihamba, asihamba. Wenze njani wensizwa? Awukhulume nomfana ongilamayo angazi lutho nami. Webhuti omdala, webhuti omdala sacela sihambe siyolanda iy'mbuzi ehlathini. Bengicela nje ngokuhlonipha baba. Bengifuna siyolanda iy'mbuzi laphana, yabo. Ngibuye nazo ekhaya iy'mbuzi. Wenze njani mhlezulela wena? Nami ngixoka lokho ukuhlezelele lo muntu. Kanje kwenze njani ufuna simhloniphe mfana? Cha phela ngithi the ngifuna yabo ukuniseka njengobhuti omncane ngikhombise ukuthi hayi cha sekhulile umfana sekhulile. Manje usufuna ukuhamba nje umnyango usuvalile. Ah, kodwa ngiyabheda yabo umbheda. Uyangithuma. Sahloniphi-ke manje. Hawu. Sahloniphi. Yeah, you know it. Oh. Zonke izizwe awuzwala ziyavuma maze ngibona awumile ngisabalaza zonke izizwe awuzwala. Sigedlana. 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 Ayi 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 ayi. Yini manje? Umuntu akasakwazi manje ucabanga ingcungcwane yini yini. Uwe uwe. Siyaphuma ngapha uwe. Ubhizi la ucabangana ney'ncuncwane. Inkomo azikho la ekhaya la ntoni ubhizi ulele la. Umqulatho wena mfana wena. Iy'nkomo yilanda abantu abanjani kanti ekhaya kuwena? Ngiyalelela ngiyacabanga. Yini uthi wanti kanjena futhi ngicabanga ingcungcwane. Wesigedlema. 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 Ucabangana nentombi eyodwa. Sekuphela iminyaka le ntombi uyifuna. Nami ngiyasaba, nami ngiyasaba kungenzeka vele ukuthi uma sidalelwene kumele kube khona ukusabana. Akusesikhona-ke ukudalelwana lokhu webafu uyasaba. Mina ngitshela ukuthi ubafo le le khona uyali kuleya ngane leya eyami. Kazofuze bani? Kazofuze bani mntaka? Ngibuka futhi manje shiye nesigqoko. We uthithisa impela wena. Ukusho umqhele wami. Yendo jabula wena mfana. Ngiyayibona iy'mbuzi zami. Ngeke ukuthi ubuye ekhaya ngingazazi iy'mbuzi kanjani nje. Hawu awusazi nje. Naku uzobona. Naza leza imbuzi niziphi kozazi? Hey, ngishiyo asinazo iy'mbuzi. Awu. Yini bafo? Nawu mntana ngiyifuna phela. Muphi? Nawu. Manje phela akanihambe nilanda izinkomo mfecane. Usik Lapha hlala khona empini. Sakhuluma kakhulu sizakushiya. Bye. Hey, anihambe impela bafana. Hawu. Xolo ntokazi ngokuvimba bakithi lana. Yazi ngisithunywa bathi mama lana. Sithunywa? Isithunywa bathi ngithunywe inhliziyo yami lana. Umuntu odlulayo bakithi. Kodwa bathi umuntu omuhle wathi wabani sibongo. Ngwaxulu. Igama bakithi. Nokuthula. Angiyajabula kwaze ntokazi bakithi. Ubudeni ungiba Ifa lakhe. falakhe. Awakhumalo lana. Awumthungi. Yebo bakithi. Ngiyajabula ukwazi. Ngiyajabula. Yazi ntokazi lana, la sengivele ukukhuluma nawe lana. Ibe nokusaba okukhona. Uma ngathi ngisabanga yini. Usaba ngempela. Noma ngazi ukuthi ngisabanga. Insizwe igwala. Ah, angilona igwala. Yini? Angazi nami ukuthi inkinga yami kuphi. Ukuthi uma ngikubona nje ngitatazela mama. Kodwa buka bathi mama usimama kanjani. Ukuthi umuhle kanjani sasa. Yebo. Ubone ngiqala sasa. Oh kodwa bakithi. Sawube ngihlanga phakathi sami. Aha. Inhliziyo yami ijabulisa nje mama. Angisekhaya mama engiyela phela lapha. Angasizi. Ngaza ney'nsiza phakathi. Sengikhona-ke. Kodwa bathi mama usuthi ukhona wena manje ngoba ucabanga into engicabanga yona mina. Mama bakithi hawu, wamntana umuntu bakithi. Ye, awaja nkosi yami mama bakithi iyahamba le ntokazi bakithi. Iyahamba le ntokazi bakithi. Eish, inuza nawo uculana. Eish, uthi ngiwinile phela mina. Ah, ebandla kokukhuluma lo muntu. Kungcono bafa ngoba phela nenkomo ley'mbuzi sesiyibalekile. Ya mfethu, kungcono kakhulu. Yabona-ke manje ngibonani? Akuthole siyophuza, siyophuza nje. Imhlola. Awusafuni. Hawu mfethu, wena awungeke ngesikole, isikole sahlula umkhulu umalume. Nawe sahlula, wasehlula ngesikole, siyakuhlula. Asambe mfethu. Manje siyaphuza. Sobona phambili. Angoba yithi abantu. Ngivuma isingoma niyathula. Musa phela ukujabula wethu, asijabulile thina. Ngibonile imbuzi zasekhaya phela. Awujabulile phela nathi wena. Seyivale khona iy'mbuzi kodwa khona. Hawu. Zivalelile imbuzi bhuti omdala. Asambile lapha mqoka futhi uvumisa ingoma. Oh yithi abantu. Hayi bo, webafowethu, webafowethu. Yabona phela abathweze ba. Ayibona nami ngithi bengithi ngibuka kabi bafa. Ayibela. Laba bagcine balekile. Asambe sophuza lokuqala bakho. Yabona mina mbuzi sidawo, sidawo. We, uzoguga. Yini? Abafana bakho manje phela laba. Uyabona lokho kuyisicisha lokho. Bayeke kimi. Bayeke kimi baba. Awufuze ubabake wena. Basibangela. Mfowethu. Akaze kuyokwenzani okwakithi. Yawu madoda, iphukuphuku zakho ma. Ya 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 baba. Ya baba. Angihlupheki ukuba. Angihlupheki ukuba. Namhlanje wena kuseyinkomeni wena. Wena khipha amasiko wadala. Awu madoda, nguwe lo. Nguwe lo. Khumbula la masiko. Ngakho-ke bafo kuyayisa phela lokho. Kuyayisa lokho kwami. Leyo wena bosani fusak fusak kwami. Sasavela abafana bayeyisa laba bafana. Wakaphela sahlanje kavalile manje. Sleepless Beats. Kunuka kanje ngathi kudla amaphilisi. Yikukhona engculaza lo. Hayi, azwanoka. Webafu. Webafu, nangu Macele phuma mfethu, phuma mfethu usefikile. Awu shem. We mfana, iphuphu awubuye lapho we mfethu. Usikehle mkwenzani? Noma themba wa ulithemba kimi yazi ngiyafana lapha ngiyafa khona noma.